Zawucela Khoza ungifundele lencwadi akulona iBhayibheli leli lawaIsrayeli leli. Ilaka ekhaya ingungu Mahlombe le igama lalo lihla liyafika. Uzawuthola nawe. Ingungu Mahlombe isahluko esesibili. Isahluko 139 verse lakhona elesibili. Amazi lawa enkosi langa ngomhla 31 January 1970. Awuwafunde Khoza. Theka nale iBhayibheli ingungu Mahlombe isahluko esizakusifunda. 139 siyaqala evesi lesibili kuya kwelesithathu. Umfundisi uMnqayi. Lethu umfundisi uMnqayi. Washiya oMadala kaza abagcoba. Wabashiya umfundisi uMadala kaza abagcoba kwakushilanga la. Ukuba bebafundisi. Ukuthi babe ngabefundisi. Wagcoba abanye abafundisi ababefike muva. Wagcoba abafundisi ababefike muva nasekukholweni. Nasekukholweni babephendukile befike muva abanye babapostoli abanye beyiZayoni. Wese bashiya oMadala kabagcoba. Omkhwebana nabanye. Wese gcoba umfundisi umkhwebana nabanye. Laba oMadala abadala. Laba oMadala abadala. Wabadelela. Wababuka basebadelela ukuthi bancane. Umuntu mayebuka umkhokheli wethu lethu wathola uyambuka amdelele ngoba ebona ukuthi ingane imncane kanti ohlezi yena ngaphakathi imdala ibonga Nkosi. Wayesebabuka wabadelela umnqayi oMadala wabona ukuthi bancane bazingane wagcoba umkhwebana yena wayekholwe kamuva ngoMadala ephuma enkonzweni. Wahlala wahamba emhlabeni. Wabesehamba umnqayi emhlabeni. Olunye usuku wayesengitshela uMadala ukuthi ithi ngungu Mahlombe wayesengitshela uMadala ukuthi kunomfundisi owagcotshwa uMnqayi. Kunomfundisi lapha baba wagcotshwa uMnqayi. Umkhwebana usafuna ukuyombona. Umfundisi umkhwebana ngisacela ukuyombona. Ngavuma. Uthi langa ngase ngivuma. Wayesehamba ke eyombona. Wayesehamba uMadala ebheka umfundisi owagcotshwa efike ngamuva ekholweni kodwa wagathisa ukuthi mdala. Wayesehamba eyombona igama lomfundisi umkhwebana. Uma efika emzini kaMfundisi umkhwebana. Wafika umfundisi uMadala emzini kaMkhwebana. Ufika isibaya sezingulube. Ufika kunesibaya sezingulube emzini omfundisi umkhwebana. Lezi zingulube ngezikababa. Wasebuza umfundisi uMadala ezabali lesingulube na. Ebuza ezinganeni. Ubuza enganeni zikaMkhwebana. NgezikaMfundisi. Ezakho umfundisi owagcotshwa uMnqayi wahlubuka ephameni wahamba wayofuya izingulube eUmnazaretha. Pendula ingane. Ngoba seziyaphendula ingane ezakho umfundisi. Senziwani nale singulube? Ziyadliwa lesingulube. Ngubani ingulube? Zidliwa umfundisi. Zidliwa umfundisi umkhwebana wayegcotshiwe umfundisi wahluba wahamba wayodla ingulube. Waganyisa ukuthi mdala kanti uhamba kwekho kuyena ngaphakathi. Mdala ngokwenyama kodwa kuhlezi umuntu omncane kuyena ngaphakathi. Manje nina nithi kungenzeka lokho na? Ethilanga ngiyabuza ukuthi ngenzeka lokho na? Kungenzeka ingakho ngihlale ngisho. Ithi inkosi la ngingakho ngihlala ngisho ngithi. Ngithi funana abefundisi abanomoya kaShembe. Funana abakhokhela abanomoya kaShembe ibonga Nkosi. Funana abakhokhela abanomoya kaShembe. Noma bebancane. Noma labo babakhokheli bebancane kanjalo kusho mina maNazaretha. Kusho ingungu Mahlombe leli iBhayibheli lisho igama la ingungu Mahlombe ibonga Nkosi. Ngisazolibhala uzothola njengedala. Nitumelele inkosi langa la 31 January 1970 ithi funana abakhokheli noma abashumayeli abafundisi noma bebancane kodwa babenomoya kaShembe ibonga Nkosi. Hamba nayo. Nibafundise noma bebadala. Nibafundise noma bebadala. Nibafundise noma bengabafazi. Noma bengamakhosikazi bafundise. Nabo bengaba abefundisi. Noma bengaba abakhokheli. Kodwa nifune abefundisi abanomoya kaShembe. Kodwa funana abakhokheli abanomoya kaShembe. Yize noma benezono. Ngeke kodwa bayifake ingulube lapha ekuphakameni. Umuntu kade phethe amakhosazana esukela emntombini wazongena ngenansuku ebuhlaza ebukhokhelini ukuthi angaqala phansi adukisa abantu azobafaka umoya ukuthi abathi ingulube ibonga Nkosi. Ngeke kusekwenzeke lokho. Ngeke futhi beyifake intsha notshwala. Ngeke bayifake intsha notshwala uhambe nayo ingungu Mahlombe uyivule isiningi Khoza 159 isahluko 159 ngale uzawicaphula evesi lesibili yahamba ingungu Mahlombe yale.